Ya khona ngibuza ukuthi eh imali esengiyichithile eh ngifuna imali eyibhokwe iningi kakhulu. Ngeke ngize ngiqambela manga iningi kakhulu ngoba mina ngisuke sengikhokhile njengoba kiwa lapha and umuntu uma esohangulwe izibhoki lapha akayibuyisi imali futhi nami ngibe ngisayifuna ngoba suke sengibona isimo sakhe. Kunzima ukuthi ubona umuntu ehangulwe izibhoki lapha zamkhahlela zamqeda bese wena uthi ufuna imali yakho. Ayingeke, akulula yabona nje ezinye izinyanga mina uma izohlangana nami ezinye ziyabaleka uyabo zigudlele kude ngoba akazi noma zisuke seyibona ukuthi nami sengiyisona yini siyibhoko ngoba ezinye azixoxe. Hey khona omunye nje ohamba ngenduku manje zamhlaba ngebhuzi isipokwe wandisa ogaxele ey'hlahleni. Bethi umalume bengishilo ukuthi lo doti ngeke uyikhiphe le mali ibuka manje ulengisa kwejuba ey'hlahleni usho siyabaleka siyamshiya. Bafethe yazi ngiyafisa bafethu ukunishuthela. Inkinga kwaleyo khamera ingasala entabeni yabo mase kubalekwa lapha akekho siza omunye ngisho ukuthi umuntu wakini uma waphambi kwakho umgxoba ngaphezulu ngoba isitimela sisuke sila noma amahhashi asuke la noma amasosha asuke la emva kwena lechibhuzi lokhu lokubaleka limuzi wequma lapha emuva zikhala. So nje sengilahla imali eningi. Baningi abantu engagcina ngingasazwani nabo nabanye abangibalekelayo ngenxa yokuthi bayasaba nje ukuthi babe garanta bethi bona bazobuya nayo. Manje futhi mina nginesifo esimbi uyabona mina umwehlelwa yinto impela ngikhona bese ngihlangana nawe edropini ngaze ngikase phansi ukuhleka ngicabanga ukuthi hey le ndoda yake yashibheshu yagijima ngezinkoba. So nje mina ngeke ungahambi la mina mona inhliziyo encane mina ngiyahleka mina ngihleka kulinyelwe mina ngikhase phansi mina ngensini mina nje ngidalela ukuhleka nje yabo. And ezinye izinto senginokuhamba nje ngiye entabeni ngoba ngazi ukuthi they will create great memories for me ukuthi ikwazi kelekila kuyihlekela makuthi ngiyabona ukuthi ngibanjwe i-depression. Yabona nje mina nginazo isikhathi ukuthi mina ngingaphathwa izulu neyitora eyiningi kabi mina esingihlekisa uma ngihleli kade ngicabanga. So nje sithi nginixoxela yabo ngizethi nani nazi ukuthi kwenzekalani yabo nihleke mabele nihleke bafethu kubalekile ukuthi sihleke kodwa one day ngizoyishoot i-trip I think le ngoDecember ngizoyishoot ngenzeka kube khona before that ngoba sekhona ezinye indawo ezivelile ngifuna ukuyivakashela but kunosisi la awusenginika omunye umqondo ojulile wokulanda le mali yabo ujulile. So ngadecide ukuhamba naye sothi ngizohamba naye nje khona nje engizoya kuyona khona nenye insizwa ade ngine meeting nawo futhi namhlanje decide ukuthi ke siyobheka le ngapha enselini ngizozama ukuthi ngishuthe sahlanganisa nje amasenti kahle bafowethu ngisahlanganisa imali kahle ukuthi uhambo lwami luhambeke kahle nabantu bedle endleleni uyabo ukuthi noma seqhuma ibhuzi abantu beshayeke besuthi ngoba umulampilo ungafa. Yeah lungile bafowethu.